amasosha ukwanda kwezibhamu kodwa namhlanje ishintshile yonke leyo nto ngoba ukufa kwaleli social field kusho ukuthi namathuba okwehluleka empini asemaningi. Lana mhlawumbe bangakhuluma abantu bakhulume ani mhlawumbe abantu abangayazi ukuthi ngakanani loss eyenzeke endimeni kaMaskandi ngoSaturday ebusuku. uSicebi bekuyisuperstar. uSicebi ubebaluleke kakhulu endimeni kaMaskandi ngoba ngicabanga ukuthi njengamanje sisebenzisa uonline sonke. Umuntu owafika nento ka-online e-introduce kuthina njengamaciko kaMaskandi uSicebi.